izandla zami zimsulwa nje ngaso sonke isikhathi. Izandla zakho azizomsulwa. Uma ngabe izandla zakho zimsulwa, phela hlahlake kunkunzi. Awuboni yini? Angisona isigebengu mina. Uma ngabe awusona isigebengu phela ziveze ngokuthi uye kunkunzi. Angaza kona kwenza isilwane lesayiso naye. Ngiyokade ngiyawudinga lo msebenzi. Azo. Yabele iqiniso manje akithi. Yona isiphuphu shemane nje. Hey, ngizokwenza. Ngizomgqubuza. Ngizokwenza ngizobulala. Ngizomgqubuza. Angizokungacaci lapha ubulala. Into yenzayo leyo. Ubulala abantu wena ngishema. Ungabe phinde mfana ungizame. Siphuphu. Lovely, one of a kind, Yeah, I've never seen Coco's strutting the stage there. You know, for me, I remember Coco Bambara, the way she was moving as if she's Miss Universe. And whenever I tell her to Miss Universe, did you see when she was waving at me? Yes, baby, I saw. What's wrong? Seem to be quiet. No. Now tell me what's eating you. I'm fine. Kunzi. No, come on, tell me. It's almost New Year's and nothing. No call. Not from my daughters, not from a cousin, an uncle, no one. It's gonna be okay. Yes. And now, do this for me, okay? Breathe in. Breathe in. Take it in. And then out. How do you feel? Imagine, baby, in that event, that 82-year-old Coco, she was strutting the stage as if she doesn't have arthritis. Yes, and if she could strut the stage and forget about her old problems, when I was stopping you from doing the same. What? What's funny? Did you see that granny with the crop top? She was my favorite. Qualified. That's coming into the pageant? No, no. They weren't thinking. So what about that one that was waving at me? Yeah, what about her? Yeah, I know I can tell which one are your channels. You're watching one of those. You can have all your granny. Grab all your granny. Grab them all. So one is a tattoo cock and bamboo and mail. You jealous. You square. Sina-ke cabanga samanje besingasazi indaba yakho number 10 uzothiwani. Isilomo sakhe besingazi noma simshayela izandla simdisqualify. Sisukume simlekelele. Ayi besikuningi nje. Jeza. Sidinga ukukhuluma. Yini sidinga ukukhuluma ngayo? Hlala phansi. Hayi pho. Asefuna isikhathi sokuhlala phansi. Yini kufanele sikhulume ngayo? I can't believe it's the last day of 2025. I mean, guys, ukuthi khona ama-ups and downs, kodwa ngiyajabula ukuthi ngibone wena kulo nyaka futhi nje isithanda sami ngaso sonke isikhathi. Ngihlawula umkhumsile yazi. Kodwa into engiyijabulelayo nawe namhlanje ukuthi hleli la eduze kwakho. Aye, guys. Come on, I'm still here. You, not in 4K, please. Hey. Okay, what was your best highlights of 2025? I mean, there's been some good moments, but they've all been swallowed up by all the crazy things that Ma's done this year. You know, I never thought that our family would break like this. I never thought that one day I'd wake up and my own mother would be a gangster.
But hey, here we are. It's not a dream. Yeah, indeed, it's not a dream, yeah. But I mean, she made her own choice. She picked her own poison. If she wants to drink it, she must die what she must die. Hi, Ashley. We won't just give up on her. Not yet. I mean, there's still some hope that we can save her. We won't just watch her walk herself into something that might kill her. Hi, Snochal. You, hi, Ashley. And you know what's scary? Us being motherless. Yeah, separation hurts. And if something bad has to happen, we'll be facing much more than just a breakup. But death in our family. Khuluma phela yini lo ufuna sikhulume ngayo? Yeah, nje sebenze njani uzwasililisa bona nawe? Yini indaba ongathi ubona isipoke? Hey, Jazz. No, Baba, Linda. Baba, indaba khona into yenzakalile yini? Nje sakhuluma phela kwenzakaleni kubaba. Oh, hawu na. Babana. Sanibonani mndeni wami nguthola. Yazi kodwa bengicabanga nje ukuthi ave kumnandi ukuthi sekuze kuyophela unyaka ngempela sikhona nje sindawonye sesoze siwuhlukanise sisonke nezingane ayinhle zami igcwele injabulo Balingane wami, sithandwa sami. awazi ukuthi ngikuphatheleni endlini khona wena spinashi khona wena bhatata usazoba mnandi nje la ekhaya Hayi ma, awusimeke kancane ke nje ngobhatata nospinach. Sina sifuna ukuheavy fine phela sesayang. kanti khulekani kuba vela khona okwenu konke khona kwabakwenu Andiqinisele nami kodwa ngiyimisele ngoyinyiphi futhi brayi. hawu Kanti-ke khululekani nonke nje. Ngizonikhipha nje nonke. Ngizonikhipha ngifuna sihambe siye lapha nihamba. Yabona lapha ngifuna uqhume okubovu, uqhume okutaza lapha nehamba sibuye Hayi baba, usukriketa hapa. Userious? ayabona ke le idinga ukuthi ngihambe ngiyogeza ngishintshe bese sihambani Yazi nami ngivumelana nawe. Kuzomela nami ngigeze. Hayi, umqondo omuhle lo. Asihambe phela nami. Hayi ngizokhala. Bese sifuna sikhulume nje asihamba baba. we ufuna ukuyikhuluma izolinda siyojabula manje njengomndeni Ashley, ngicabanga ukuthi uqinisile usisi wakho. Sisanesikhathi noma sisincane kodwa ikhona into esingayenza. Yabona, mhlawumbe uma wakho usangawushintsha umqondo ungaze kube late. Mhlawumbe sesifila sekukhona khona abafayo noma abalimalayo. Yabona. Asizamanga konke amandleni ethu ukuthi senze ukuthi lokhu lezinto zilunge. We've tried everything. Sincenye abantu abaningi, abantu abangafuni lutho. Sizamile. Awuzwa yini? Isitimela siyahamba. There's nothing that we can do now. Ashley, come on. I stop it. Kube yiphutha lami yonke lento le. Ngayibo. Ukhuluma ngani? Ukube mina angizange ngihlanganise yonke lemndeni le ngaba sikho la manje kuzomela ngenze icebo lokuthi ngilungise lento. Kanjani manje? Hayi, Okwamanje phela angazi ukuthi ngizowenzani kodwa ayikho into ekumele ngiyenze. Ngeke nje sivele sihlale nje kanje. uvimbeni ngani? Wena ucabanga ukuthi wena uzowenza iplan nje manje nje wena. Ezoresolve zonke le nkinga nje in a few hours. Don't play with me, man. Ngidlala ngizama ukusiza. Ayikhe lento ufuna ukuyenza into uyizenzele wena wedwa don't involve because I'm tired of being involved in this mess. No, stop it. I'm tired. I don't know, yeah. Kulungile ngiyakuzwa. Hayi kuright ke shuthi happy new year kazimulo mina ngiyahamba. Shuthi happy new year. Hawu. Uhambe yaphi manje? Fane ngiyo celebrate no baba Daddy and later. Yeah. Hawu. I'm sure they're even waiting for us. Bengingasho ukuthi ngizohamba. Siyahamba. Hey, we'll see you, eh? Hawu. Come, let's go. Yeah. So over this. I'm tired. Can't wait. Hi, Bo. Ma! Hi. I wash my hands.
isithombe futhi ngiyazi-ke mina ukuthi best dress. Mina kuzobe nishusha ngoba le nto ey'thombe into yeni leyo. Kanjani? Ngoba Bayeka phela nawe bashutha. uyadingeka kulezi y'thombe. Hawu. Sheza, kwenze njani wangashintsha wena uhambile nathi? Ngilapho mina. Hawu. Hayi-ke ukuthi uyahamba noma awuhambi asinandaba thina siyahamba-ke futhi ngeke sizwe ngawo. Yazi futhi wena fanele uyilungise kahle le nto yakho ukuthi usuhlezi udiniwe. Yabo nje bakuzoqala unyaka fanele kube isinqumo ozoyithathela sona enhlizweni yakho ukuthi uzoyiyeka yonke le nonsense oyenzayo. Ngoba ngiyakubona ukuthi unenkinga. Umyeni wami uma kuwukuthi unenkinga futhi nalokho khona ibridge lapha kasihamba uyoyiphonsa khona. Hayibo mana. Yini usekabi lona uyoza sithelele ngalo mqondo wakho obhedayo. Hawu. Girls, hi. Oh, this is wonderful. We've got so much catching up to do. Baby. Listen, it's still the festive. We can still have a braai. We were going to have a braai, so do you guys wanna maybe stay and and we'll catch up? And Ma, what are you talking about? Catch up about what? To talk about the heist? Thought as much. Sit down. Don't know what my beautiful baby. no, please don't. These are children. They'll eventually be okay. Okay. Well, that's hey. Basumlilo landi nyama lapha ngotweni saseBrian. Hamba uyobasa umlilo. Sorry. Hayi nkosikazi. Ngavumeli ukuthi ingane mangigcine sisiphoqa sigcine singasakwazi ukuthi siye la siyakhona yabona inhliziyo zishone phansi. Kodwa phela umfana usamncane ngizomqeqesha nje yabona. Ngimkhulisa umfana hayi naye kwazi ukuthi aqonde. Kodwa ngasingabe sisacisha sikhona. Awusambeni siyojabula. Asambeni. Awusho ngempela phela inkinga. Ngiyindawo mina nalowo muntu lana nungahamba mina. Yindaba. Nomuntu asele umuntu asenzayo. Jeza ukhuluma ngani kade ngikubuza. Le nto engishoyo ngizoyibona one day. Uzozwasho. Ngiyeza. Bye. Wakey. Here's your baby. Let the world see your beautiful smile. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Dawn. Happy New Day. Happy New Year. Thank you for breakfast, Mr. Poetry. Well, thank you. I wish that we could have more holidays. Like every month, every week, and so forth. Yeah. Well, listen, I'll tell you something. Yes. I feel so much lighter now that I've been here in Oakland. Online. Just feel good. Yeah, my feeling is that as we enter the new year, we leave the baggage of 2025 in 2025 and get into 2026 afresh. And which baggage from the past are we bringing forward? Oh, but habit of making mistakes, delay, and all of that. So, in 2026, what I wish for is love, health, and wealth, lots of wealth. Alright, well, Quincy. Yeah. Get it out. Awolenti phambene nomthetho. Angikwazi vele ngibambeni ngifuqelelana nje. Mina nginamalungelo, ngiyawazi amalungelo ami.
Ngiyawazi amalungelo akho. Nami-ke webhuti ngiyawazi amalungelo ami. Singamaphoyisa sivedane nje sibophe umuntu ngoba nakho siborekile. Uyabona nje obuhle kulesihlalo. Ngoba sinabo ubufakazi. Ufuna ukwazi. I-high stairs Underberg. Maningi amaphoyisa ashona lapha. Ibhamu ezasetshenziswa, ibhamu ezayithathela e-police station, kwi-evidence room. Ufuna ukwazi konke lokho. Yabo ukuthi ngazi yonke into. Ngazi nokuthi yonke lento lena ayiplena kanjani. Ngakho-ke ngifuna ukwazi amagama. Njengamanje, onke amagama. Mina angikaze ngayibhada unyawo lami e-Underberg. Angazi ukuthi uphuma ushone ngapha e-Underberg. Uyabona ukuthi ngibopha umuntu o-wrong. Akusule nalo muntu ocount nguye. Yazi ngingathanda ukwenza lento engizoyenza njengamanje. Kodwa ngiyaphoqeleka ukuthi ngiyenze. Ngoba yona ndlela yenza ukuthi igebengu sikwazi ukuthi ikhulume iqiniso. Ayikho enye indlela. Ngoba yona language angithi ni understandayo yena igila mkhoba. Ngijayele wena. Ngiyaphinda angazi ukuthi ukhuluma ngani. Angisuye mina lo muntu omfunayo. Amashawazi ukuthi ukhuluma ngani? Yazi ngiyafuna. Angisuye lo muntu mina ocount nguye Wena wasala. Ngoba ngiyabona iqiniso wonke ufuna ukuthi phela wenze leyo nto. Namanje ngiyaphinda ngithi mina angisuye lo muntu ocount nguye. Tshela bonke nafuna. Ngifuna ukwazi wonke amagama. Angisuye lo muntu ocount nguye. Angazi ukuthi ufuna ukuthi Ayikhuluma wena manje. angazi ukuthi ufuna ngenze ngithini. Yini ufuna ukuyazi kephi? Angisuye mina lo muntu ocount nguye. What's wena khuluma. Angazi lutho muntu. Angazi ngiyi-Underberg. Namanje ngiyaphinda angazi ukuthi kushona ngomoya e-Underberg. Ngisangenza isimo. Wena wasala. Wasala wena usala. Awufuna ukukhuluma namanje. Oh, Kunzi, you're not serious. The first thing that you're thinking about is this. Everybody's still recovering from their hangovers. This heist, is that all you can think about, baby? The first thing I'm thinking about is bringing you breakfast back. Thank you for that, but you know what I mean. I understand. You can't think of anything else. While everybody else is hungover, frustrated, and lazy, I'm thinking that we need not to make the mistakes of the past. You have to tick the box before pressure becomes panic, and that's how you win. You see, if we continue making mistakes, there'll be lots of lost money, lost time. So I can't repeat that. Okay, fine. Well, maybe you're right. Maybe we should just plan it and get it over and done with. Just do it. Drink your coffee before it gets cold. Okay. Thank you. Your turn, though, yes. Sorry, Bonani. Hayi bona ula. Ni right? Azithembe nje ukuthi wonke umuntu ungene kahle namusha ngoba mina nomndeni wami akuke singene kahle. Sihambile ke nefamily yami. Saya kwi-harbour, sayobuka cricket beqhoma. Eyo, bekungasebuhle. Yabona nje lasuka ngeke ngiphinde ngikhohle. Mina ngene? Hawu. Indaba khona umuntu ashonile. Yila majeda lawa e-heist yase-Underberg. Lawa bulelo zakwethu. Oyedwa wabo ubanjiwe. Ngikhuluma nawe nje ukapteni nje ubhizi sathi uqoqa iskeleton naye kabanzi. Ngiyazona. Nyawo. Thatha lesinike kuyosivalela.
sawona samulisiwe. Hey, shut up wena ufo sambilisiwe lo sambilisiwe wani? Hamba. Ya, hayi. Akufani. Sokwaqoqa nje wonke one by one. Indaba ezindlela ezikapteni. Siyakhona. Maybe get on. Madoda hamba kahle. Sibonge mso. How? Morning, Kazi. How was your festive? Obiyona kuphela nje into ebalekile leyo. Umuntu onendaba na. What? Ukuthi wena uzizwa kanjani? I'm sorry. Yeah, ebalekile ukuthi ujabule nje. Ube right wena kuphela. Ungeke wabacabangela labantu bashiye ngemuva sengikhuluma ngengane zakho. Laba bayigazi lakho. Aba umndeni wakho. Abakade bekhona. Ngaphambi kwawonke umuntu ukuthi abe khona. Ngaphambi kokuthi lokho kubone manje ukubona izolo ukubona. Ungeke wabacabangela bona. Umndeni wakho uyaphela. Ingane zakho zizama ngazo zonke indlela ukuthi uhlanganise wena uhleli la, wehla wenyuka la. You don't know what you're talking about, okay? Azikahle mhlophe sengikhuluma ngani. Ngihlale nengane zakho la, ama-holy donkey ngihlale nengane zakho la, yazicabangani. Ubenze bakungabazi ukuba khona kwabo empilweni yakho. Manje bacabanga ukuthi abakazi noma seke yini baba yilezi ingane lezi uwo kwabatshela ukuthi bayizwe. Ngoba phela wena ukhethe ukulawulwa imizwa. Wadela umndeni wakho, ngey'ngane zakho, umshado wakho, ngenxa nje yenkohlakalo. Wavumela ukuba inyama eyifeli isikwa nanombani ofike kuqala endaweni yesigameko. Awunamahloni. Awusho wena lo muntu organize nje high stand up and back. Lazabulala ngisho boys. Ngisafela ukukhuluma nabazali bami noma ngithi mhlambe ngiyabafonela noma nje ngithi happy new year kuphelele lapha. Lo ngene abazali bakho sobona kodwa masiqala umsebenzi. Khona